Awona mina ubheka kahle mina sungumahlalela mina. Imahlalelana. Umahlalela wena. Mara na dikoloyi. Uthi mina naye siyafana. Asina imoto kodwa mina ngiyasebenza. And I want you to take over the business and make sure everything is fine. Me, how about the increase? And I'm gonna give you a car. You car? That's right. Thank you, Luke. Thank you very much. Awu. Mnganami. Kwenzakalani manje? Bokeza. Mnganami. Inhloko ye-rice. Mina ngithole i-promotion emsebenzini. Oka baby. Uzangikhumbula? Hayi ke bahle. Enhle uwe futhi. Enhle kuyifunani medium wena? Jwayela abantu wena. Awusebenzi umahlalela awugezi kodwa uphatha ama-yellow balls. Namana ke spine samuthi. Bona. Wayephuza dide ngolo and then usho igama lakhe. Kodwa lo muthi enguphethe mkhulumnisi ungixolele. Hayi ngiyalifuna le yellow ball. Phephethe makhosi hayi ke lana ke ngizokunikeza into uzokhuluma Ntokozo makhosi. Yonke into yakhe makhosi. Ayishabalala. usebenzisa umuthi ongafuneki Ke batla mo lahla na ke kgathetse ko ba sa cheap. Okay babe, ngizomlahla today. Ngitaka kusho ukuthi uhambe la endlini wena. Fail for second, fuck off la endlini wena man. Fuck. Phuma la. Angindawo. Wenzani? Angindawo. Thina indawo ngaba izinto zabantu lezi. Yebo izinto zabantu into zakho wena man. Hey yo, how are you? You are drunk. No, I'm not drunk, I'm happy. You are fired. No. Get out. I'm a hustler, baby. If they can only read my mind. I'm a hustler, baby. Makube njalo usho ngekaMotha. Isifundo sanamhlanje siyofunda ukuthi idlozi liyakulekelela uphumelele uthola umsebenzi usithole zonke izinto ozifisayo empilweni likulekelele. Likunikeze imali, likunikeze indlu, likunikeze umsebenzi, libe nawe. Likulekelele uma usebenzisa izinto zenhlanhla, ake ngithi imithi yenhlanhla likulekelele. Kodwa uma sovuka ngumona umhobholo, mhlawumbe ufise izinto zabantu, ake ngithi unkosikazi womuntu, uzohambe ulande imithi eyokuba lo nkosikazi akuthande okanye uthandane naye, liyahlehla kuwe. Bese ukuthi idlozi lalowo muntu loyo omthakathile lihambe liyokhuluma nalelo dlozi lelo ekade likulekelela lilixwayise ngempi wena ohambile ke wayoyifuna. So ke ngithi ke asiqhubekeni sibukele sifunde ukuze ke sibone ukuthi ikuphi esingakufunda kule step sanamhlanje makube njalo. Mtokozo. Akaruba kapelo so ke nka wena mna. Utswa kae man? Yebo. Kapelo. Awona mina ubheka kahle mina sungumahlalela mina. Angifani nawe mina ngijiki nelanga njengenkalakala ngiphenduka umamtikilishi. Ngiyasebenza mina. Uyamazi wena good morning bas. Ke mahlalelana. Umahlalela wena. Mngani wami. Yes ke mahlalela wena waspana. Mara na dikoloyi. Moto. Yeah. Wena unani? Saka tsa go direka di KFC. O busy ka Russian e. Mara waspana. Wena. Izambane leli inkosi yokudla. Inkosi yokudla. Ya. Ashire ke spana man. Uzophelela lapho ugeza imoto zabantu. Uzogeza nabantu bona, abantu bakhona. Mara bona mfethu, am 5 rand nyana rand. Wena uhlupha kabi wena. So i-toll gate wena. Awuna 5 rand. Wena uzenza i-toll gate, siyadlula 5 rand, siyabuya 5 rand, semsebenzini 5 rand. Awuna 5 rand. Thatha. Shonja, xawubona late. Ngenhloko ye-rice. It's hard to tell what's on your mind. Hawu baby. Kodwa Mnandi kanje wenzenjani? Sendo sami. Ngihlangana nalo mngani wami lo, Siyami. Asu ungitshela umhlolo uthi mina naye siyafana. Asina imoto kodwa mina ngiyasebenza. Baby. Wena ufani naye ngithi yazi the reason why ungenamoto ngoba unama responsibilities. Hayi. Fokutha. Ngakwenza litho. Hayi, ngenza istash water. Bese uzangale empedeni.
Why don't you stop pretend like this is what we planned? I can see the end is coming down. And if I don't look back, we will be Sana sana. Hey, sengikhona ke emsebenzini. Hey. Ufuna ukujaka nje ama-taxi yawazahlupha lapha. Okay, babe. Ngizobona mobuya ke. Bye-bye. Bye-bye, baby. Okay. Ntokozo. Yebo, mlungu, I'm coming. Oh. Oh, yebo, mlungu. How are you? No, I'm good, mlungu. Everything fine? Yeah. What did I do wrong? Nothing at all. Everything is fine. Oh, yes. I just want to show you the business is doing well. Oh, okay. Everything's going good. Okay. And I need to go overseas. Overseas? No. That's right. I need to go and I want you to take over the business and make sure everything is fine. Me, no? Me? Yes, you. Oh, thank you, Mlungu. I trust you. Yes, Mlungu. And I believe in you. Thank you, Mlungu. Mlungu. Yeah, how about the increase? It's all in. Everything is sorted out. Oh. And I'm going to give you a car. You car? That's right. Thank you, Mlungu. Thank you very much. Oh. I'll see you in 6 months. Yeah, no. Thank you, Mlungu. Bye-bye. Bye-bye, Mlungu. Abe kahle. Better mina manje. Hey, Themba! Come here, man. You shit, man. You're very, very lazy, man. We are the lady parker. Come here. Hey, mnganami. Hawu. Ntokozo. Hele tla tshwara bana. Sutswe dikoloi mona. Boshwa. Hayi le yami le. Yakho. Yeah. Hey, kwenzakalani manje? Ha? Hey. Hele tla tshwara bana. Hey, uwe lo muntu. Heba. Mngana. Uwe lo muntu. Yimi lo muntu. Hey, mnganami. Yazi ngizokutshela nje into eyi-1 ne. Bogeza. Ngabe uphethe umuntu lapha. Bedustbin yakho. Mnganami. Ngenhloko ye-rice. Mngani wami. Hey. Wawutswa wena ma. Hey. Baby. Sithando sami? Sengibuyile sithando sami. Hey, baby, ngiphathele indaba ezimnandi kanjani? Qagela ngiphethe ngila emuva. Ungathi ndlovu, mamela woqala. Yabona baby ngikutshela. Sizophela isikhathi sokudle ama-chips. Yabo? Sizodla ama-ribs nama-prawns. Yabona baby ngikutshele ne? Phela ngithole i-promotion emsebenzini. Ngikutshela ukuthi inkampani yonke basi uyishiye nayo. Ngitshela ukuthi noThemba. Yabona uThemba noDenelayo. Ngitshela ngoThemba uzwa ngami. Uka baby. Kadada. Ngempela. Yafu sithando sami. Wozana. Yazi baby. Asabe ipolisi ungathi. Ungathi oh baby ngivulele wonke ngivulele. Uka Hi. Uzangikhumbula? Kwana happy. Yeah. Yawubona. Manje awufuna unginike lift? Sona na because orekile silahla telephone number zakho. Kanjalo. Ngithi nje unginike lift. Ha ke bahle. Wenze kanjalo. Ha ke bahle. Enhle uwe futhi. Enhle kuyifunani medium we? Jwayela abantu wena. Sambe phi. Ukushaya wena ngitshebe ngathi ibhovu phethe isikoro besingcolile.
Wa kanti o Foster ntse o batlang le ngwane o mosala morago ma. Hey, lo mntwana lona le yellow bone alingithandi mngana. Akufuni. Yazi mngana wami manje konke manje engimangazayo engifuna ukukubuza yona. Yeah. Yabona wena ne awusebenzi umahlalela awugezi kodwa uphatha ama yellow bone. Wenza ngani? Nja. Awusawara nje ngitafaka into mfethu. Awuyamani ngifake. Unemali? Imali awubala lo. Uzokhokha ma. Ubala lo. Namana ke Spanish samuthi. Bona. Kibeka mina dile ntshwara. Ya mara ya dura dali. Mina bekithi vusa spam. Hayi. Wayiphuza dide ngoro to and then usho igama lakhe uzokuvuma. Ni Beyonce mina ukuvuma. Yeah. Ngiyabonga mngani wami, ngiyabonga mngani wami. Yeah, ufitele ku ATM kwa mona. Hayi khuleka mngani wami. Njengoba sibonile bemnikeza umuthi ukuba ayothola intombi enendoda yayo ebengamelanga uba akwenze. Lapha sizofunda ukuthi idlozi liyawuseka umuthi omuhle ozoletha ushintsho empilweni yakho libe nawe. Kodwa ke siphinde sibone futhi ukuthi idlozi liyamfulathela umuntu uma ngabe ezohamba isebenzisa imithi emibi eyohamba ibhidliza impilo zabantu. Uma siqhubeka siyibukela le movie sizofunda ukuthi akumelanga sihambe sihlokoloze izinto zabantu, imishado yabantu, imisebenzi yabantu ngenxa yomona. Makube njalo. Nina bomkhulu bogogo. Hey. Ngiyazi ukuthi nangikhulisa ukuthi ngibe indoda eqotho, nangikhulisa ngomthandazo. Futhi ngazi kahle ukuthi angizange nenqaba ukuthi ngawusebenzisa umuthi. Kodwa umuthi ukuthi ngizivikele futhi ngigeze ngawo ukuthi ngivikele mina nempilo yami. Kodwa lo muthi engiwuphethe mkhulu umnisi. Mkhulu ungixolele. Lo muthi ngizosebenzisa lo wenkanuko. Hayi ngiyalifuna le yellow bone mkhulu. Sitojo kazadmena sitojo le spirit la kabzera cheza. Esikufundayo kulesicephu ukuthi umona nomhobholo ungasolele ekutheni nesilahlekelwe iko konke kade sikuzuzile. Sibona lapha ukusetshenziswa komuthi ongalunganga okuthi nedlozi lakhe alihambisani nako. Lapho ke abaningi bafike badideke khona mhlawumbe bayitshela ukuthi mhlawumbe idlozi lithwetshuliwe kanti umuntu ufulathelwe idlozi. Idlozi liyamfulathela umuntu uma ngabe seqala ukwenza izinto elingavumelani nazo. Ungahamba uyogeza, uhamba ufuna umthandazo kodwa idlozi libe liqoshwe uwe. So ke lapha siyathola ba idlozi aliqabene nomuthi omuhle ongakusiza kubeni uthola umsebenzi, uthandeke emphakathini okanye uthole ipromotion. Kodwa lilwa nomuthi ongalunganga, lilwa nomuthi ocitha impilo zabantu. Ngoba nalowo muntu loyo omthakathayo unedlozi lakhe elingeke lisonge izandla. So ke idlozi lakho ngeke likwazi ukukuvikela empini ohambe wena wayozimemela zona. Kodwa ke uma siqhubeka sibukela siyokufunda okuningi. Makube njalo. Makhosi ngiyalimala makhosi. Ngenelela makhosi. Na indoda makhosi ingichaphaza makhosi. Ngicela ungenelele. Manje kunjalo makhosi kunjalo. Hayi ke ngikubonele mawungena. Ngithi hayi le ndoda iphukile phakathi. Makhosi. Inhliziyo yakho ibhlungu. Ungomuntu wesifazana. Makhosi. Ngathi kunendoda efuna ukubhidliza umuzi wakho, ifuna ukudla zakhe inkomo. Ikepha hayi ke ithi sitheke ke kwabadala sizokuthi sicazulule sithini. Makhosi. Hayi ke. Hayi phephethe makhosi. Hayi. Lana ke kunomuntu wesifazana. Makhosi. Ngathi ukulimaze phakathi kwakho kwenhliziyo. Le ndoda makhosi iyasebenza makhosi. Igama layo Ntokozo. Iceda nokuthola nepromotion makhosi. Ihamba ngemoto entsha. Makhosi ngiyacela makhosi akushabalale konke makhosi. Akuna lento zenu noma ngabe ungathola nyana isithombe sakhe. Ungabheka lokuma izinto zethu ama social media sikhona nyana. Oh, okay. Hayi. Hayi sisicedile ke. Hayi ke. Lana ke ngizokunikeza into.
uzokhuluma makhosi. zonke izidingo zakho osifuna ukuthi zenzeke ngaye kunjalo Untokozo makhosi. Yonke into yakhe makhosi ayishabalala. Nomnkosikazi wakhe makhosi akahamba. Akamshayi unkosikazi wakhe. Ngifuna ukuthi umsebenzi uphele makhosi. Nisi Khuzwayo Sithukuthela impela Khuzwayo ngumkhulu owakathoni Khumalo umfana wakho umosha impela usebenzisa umuthi ongafuneki Kodwa lo mfana lo Khuzwayo ngimenza isicebi. Ngamnikeza konke empilweni. Umsebenzi, imoto, wasebenzisa imithi yena. Nisi Sithukuthela impela somshaya ngendubo enkulu. Cha, Khuzwayo, ngoswazi nje oluncane. Kuyise o tla nsiya ntlong, mohla o hlalile mosadi wa hao. Lo mfazi lo ngifuna ukumlahla today. Futhi kuyavila lapha lona. Ke batla o mo lahla, nna ke kgathetse ko ba sa chiki. Okay babe, ngizomlahla today. Kodwa nawe kumele ungipromise ukuthi uzolahla le ntshebe yakho. Ke tlo mo lahla mara nna ke batla o nlate ntlong, o nsiye ntlong. O lahla mosadi wa hao. Khulileka babe, ngizomlahla. Kodwa ngithi bheke sithando sami. Yazi ukuthi ngiyakuthanda. Okay. Bye. Yeah. Baby. Ngishaya isandla. Yes. Umhlolo kaJamaskhona. Yazi umhlolo wakho. Wena ngithini kuwe wena? Angisho ukuthi uhambe la endlini wena. Ngithi angisho ukuthi uhambe la endlini wena. Kahle wena. Uzwa ngezandla wena, uzwa ngendlebe wena. Ithe kuwe uthanda amasakalanyana uphuma uhambe like. Yazi into yokuqala nje futhi uyivila, awufuni kusebenza, awufuni ukwenza lutho, nasebhedeni uyavila lapha. Noma ngithi ngiyakuzama awuzameki. Uzokufaka ngoba nasesikoleni lophuma nge-triple F, fail for second, fuck off la endlini wena man. Oh. Do you want me to hit you now or later? Uphinde. Or do you want me to hit you now till later? Uqalele manje ukuqedele later. Yeba, hey, suma man. Wena. Ungazi kahle. Telele. Wazalani favor la. Zalani favor uthi wafike ngwanazo zonke lezi zinto la. Ngithe yewena, futhi Phuma la. Ufuna ukuphusha njengetayera. Futhi Angindawo. Wenzani? Angindawo. Thina indawo ngaba izinto zabantu lezi. Yebo, izinto zabantu into zakho wena manje. Wena ufuna ukuphusha njengetayera. Yeah? Okay, yazi. Ngibonisa ukuthi ngalesibhamu sami. Esikufundayo kulesiqephu lesi esisibukelile ukuthi uthando olusha noma ngabe silulande ngomuthi okanye noma ngabe silulande ngamazwi omlomo angaphelezelwa umuthi luvamile uba lufike luyibhidlize imizi, luyibhidlize imishado, libhidlize konke okuhle okusithatha isikhathi ukuba ke sikwakhe. Ngiyacela ukuthi siqhubeke sibukele ukuze sifunde makube njalo. Izolo bengitakiwe, namhlanje mina ngisatakiwe. Onesasa. Shoot the kids. Hey, boo. Ayinoshona manje bishaye ngibona umlungu ethi uyangibona ngethi yabonana umlungu uyangithanda uyangibona connected nomlungu
Hey, gosh, what did you do? Huh? Hey, never. Dokozo, Hey, yo, how are you? you are drunk. No, I'm not drunk, I'm happy. I'm not drunk, The I'm business happy. is not doing well. Yeah, it's timber. Give me the key. Alright, listen, look. Give me the car key. Oh, no. Now. You are fired. Alright, no. Get out. No, listen, look, it's not me, it's timber. Yeah. Eish. Guys, ngizothini kulo mfazi. Yo. Hey. Hey, Mlungu, listen here, Mlungu, I'm skis, I'm sorry, ne? Hey, ngibizela ama-security wakhe lo. Hayi le mpahla zakaThemba ziyanuka mani, yazi. Engibulela uThemba ngokutshutha isudu yami. Eish madoda. Awanda-ke nalo mfazi ukuthi ngizombhekela ubani, ngizothini kuye. 3 days ngalala endlini. Nokuthi angisasebenzi ngizomtshela kanjani. Hayi yazini hayi. Baby? Love? Nana? Baby? Love him. Love? Baby? Ngizamile ukuthi ngihlale kulomshado noma kade kunzima. Ungihlukumeza zonke izinsuku ngabekezela kuwona lo mshado, ngabekezelela nawe ngoba ngithi sinekusasa. Kodwa manje sengikhetha ukukushiya. Usale kahle. Oh, hey, madoda. Sebenzi Nkosi yami. Sanamngani yonke nje. Fatwa wabile ngiyakubona konke manje uyithatha sama mfethu. Umfazi wami. Makube njalo. Ekumele sikufunde kule story sesibukelile ukuthi uma ungeneliseki izinto nazo ungalahlekelwa yiloko okuncane oyobe ukuzozile. Sifunde futhi ukuthi izinto ezinhle thina esikholelwe edlozini ziza uma ngabe siphila impilo esekwa idlozi lethu, sisebenzisa imithi esekwa idlozi lethu. Imithi enjani le sikhuluma ngayo? Imithi emihle. Imithi enjani futhi imithi emihle? Umuthi ongakwenza uthandeke emphakathini, umuthi ongakwenza uthola umsebenzi wena ofuna umsebenzi. Bese kuzothi ke uma ngabe usebenzisa umuthi omubi njengoba sibonile ukuyothatha umfazi womuntu into yomuntu, loyo muntu loyo akazosonga izandla kodwa uzawusokuma ke naye ayoziphindiselela. Siphinde futhi sibheke ukuthi ukuhlukumezeka okwabantu abesifazane buye kudalwe futhi nayimithi esetshenziswayo. Sibonile futhi umlingani wakhe uma ngabe ke eya esangomeni wafike wathi ngifuna alahlekelwe ngumsebenzi, ngifuna alahlekelwe ngumndeni, ngifuna ahlukumeze unkosikazi wakhe. Kwaze kwafinyelela lapha ekutheni ke manje esembeka khona isandla amlimaze.
So ke asisigadeni izinto ezinjengalezo seneliseke okanye seneliswe izinto esinazo sibonile idlozi limfulathela sayibona impilo yakhe ihamba kahle uma ngabe idlozi liseduze kwakhe sayibona futhi impilo yakhe isibheda lapho idlozi selimfulathele khona siye siflathelwe ngamadlozi wethu ngenxa uba senze izinto amadlozi akangahambisani nazo sithembe kuba sifundile makube njalo